Sanibonani la ku-One Shop Farm, Ibingelelwa Sifuna. Sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukubona amaciko engaqashwa ey'ndaweni zangakubo. Nomzungulu ubonakala ekhala kwi-page lakhe ethi kubuhlungu kabi ukubona kunomcimbi noma imeya ibiza umphakathi wangakubo kodwa bengamaciko angakhona endaweni, kungabi nelilodwa nje eliqashwayo. Uzokhumbula mbukeli wethu, kuke kwenzeka naseNkandla kuze kubizwa igciwamelisha, kube bekhona okhuzani bedumile ngakhona. Siyacela nje usho umbono wakho mbukeli wethu ukuthi ngabe kulungile yini, bukhona nobulungiswa kule nto eyenziwa yimeya kumaciko akuleyo ndawo ukuthi bengaqashwa bebe bekhona kulandwa bangaphandle. Siyacela nje usho umbono wakho, ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.